Immediately. Hey, sanibonani bafowethu, hey, ngibingelele futhi. Hey bafowethu, njengoba nazi-ke ukuthi uCassius Mailula uyi-free agent, ake ngisho kanjalo. So, engasayina noma beyiphi i-team ayifunayo naye izoyithanda, yabo. So, kwake kwaba nama-rumour rumour nje ayegijima la ey'nkundleni ezethi uMailula kungenzeka simbone egijima kwi-Kaizer Chiefs kwisizini ezayo. Zazisho kanjalo iy'ndaba, yabo. So, njengoba eyi-free agent uMailula, ngeke simangale ukuthi simbone evuka lapho kwi-Kaizer Chiefs, yabo. Ngeke simangale and ngeke ngithuke, ngeke ngithuke mina ukumbona kuthiwa i-Kaizer Chiefs imsayinile, yabo. Ngoba siyawathanda vele ama-free agent and siwathanda sinjalo uMailula usesewumfana omncane. Ngicabanga ukuthi una-24 yeminyaka. Masingamsayina ngicabanga ukuthi sobe singabhedanga kakhulu, akasiye umdlali obhedayo uMailula. Uwumdlali nje engithi engingasho nje ukuthi u-right, yabo, u-right. Kungasiko ukuthi u-coach ozayo engambona yini as njengomuntu ongafuna ukumsebenzisa uma kuqala isizini, yabo. Kodwa nje ningathuki nje senizwa kuthiwa i-Kaizer Chiefs imsayinile njengoba kuthulekile nje kungenabantu angathi bayamfuna noma abafuna ukuxoxa naye, kuthulekile. So, ungamangali-ke uzwe kuthiwa i-Kaizer Chiefs isimsayinile, yabo. Kuyobe kuyindaba ezimbi ngokuthi uyi-free agent, kodwa engicabanga ukuthi kuyobe kungasiza indaba ukuthi mhlampe umfana uyabheda, hhayi umfana nje akusiwo umfana obhedayo engicabanga ukuthi futhi nokuy'phatha uyakwazi. Engafika nje laphana kwa-Kaizer Chiefs a-add-e kakhulu bafowethu, uyabo. Noma eyiyona i-free agent kodwa akusiyo i-free agent e-useless engathi mhlampe isindala isekhulile, cha, uwumfana nje osesemncane, uyabo. So nje uma kuwukuthi i-Kaizer Chiefs iyaxoxisana naye umfana, ayimthathe, ayimthathe bafana. Ehhe, uMailula usasemncane kakhulu bafowethu, hheyi, uma kungenzeka nje afike a-perform-e lapha ku-Kaizer Chiefs, umsebenzi omkhulu engawenza lapha, engawenza usemncane kakhulu umfana, yabo, ngoba ena-24 nje. Ngicabanga ukuthi kuma-15 season engayidlala, yabo. So, sesizozwa-ke ngane zakwethu ukuthi-ke kuhamba kanjani, kodwa nje kuney'nkulumo nje ey'shoyo ukuthi hhayi kungenzeka i-Kaizer Chiefs imsayine, ya kungenzeka, yabo. So-ke ayinuki ngosiwanga ngane zakwethu, yabo, ayinuki ngosiwanga. Kungenzeka simbone ngempela and sobe singalahlanga njengoba ngisho, sobe singalahlanga umfana umfana uwumfana o-right kakhulu futhi, ngibonge ngane zakwethu.